umuntu wesifazane waphupha ujump umfula noma waphupha nje amanzi angcolile, obviously leyo ngane iyaphuma. So kuningi okwenzakalayo. So ngumuntu osebenze kakhulu ngalezi zinto zama-abortion nokwenza kweladi lakhona. So baningi abantu thothi uthola inyanga yamtshetswa nowakhishelwa wachithelwa isisu enzamisa amakhandlela 1 2 3. Lo msebenzi akuyona into elula ukuyenza. Yeah. Into sensitive. So lapha ekhaya ke sinaleyo nhlanhla leyo ukuthi siyakwazi ukusiza abantu abanjalo. Thola ukuthi omunye uyamitha ingane emeke yathi 3 months isesiswini bese iyaphuma. So lapho kusuke kunezinto eziningi ke singayibalula ezisuke edala ukuthi leyo ngane ingahlali esiswini. Kuyenza ukuthi mhlawumbe omunye wayevele evaliwe inzalo ukuthi angazali. So lapho kusetshenziswa makuthiwa kuvala umuntu kwenzalo. Kusetshenziswa kakhulukazi lamaqanda lawo enkukhu, thothi inkukhu beyifukamela yazala. Mayiqeda ukuzala kwakhona noma ngithi yachamisela, mayiqeda ukuchamisela kwasala amaqanda lawa asuke nomanjo. Masithakathaka noma mabethakatha bathatha lelo qanda ke lingaphumanga ichwane bese bakhandela umuntu wakhona ukuthi ke sekuvalwa wena ukuthi amaqanda akho noma ungamitha ingane ibolele esiswini phakathi bese kuthiwa yini stillborn.